BB, which means bounce back, is an acronym for resilience. Did you know that there are 5 pillars of resilience, which are self-awareness, self-care, purpose, positive relationships, and mindfulness? When life throws us under the bus, we forget who we are. We forget to take care of ourselves. We become so depressed that we don't even see anything that is positive. We feel that people have turned their backs, I'm meant to say, on us, forgetting that no one owes you anything. You owe it to yourself to rise above the level. Sanibonani balingani mapungu na machichi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo buciko obizwa ngokuthiwa Bengithi Lizokuna, obhalwe nguNakanjani Sibiya. Kodwa ngaphambi kokuthi siqalise, let me do the following. I would like to acknowledge everyone that is here, new and old subscribers alike. Please know that you are valued and loved. I would also like to extend this acknowledgement to our visitors. Please stay here and make this your new home, because you will never regret being here. Namhlanje senza umbuzo omude, inkomba uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa yindikimba. Uma ngiphendula umbuzo omude, bengizobhala isihloko bese ngeqa umugqa ngibhale igama elithi isingeniso, ngilibhale ngosonhlamvukazi. Mase ngiqedile ukungenisa ngibhale igama elithi umzimba. Kulindelekile futhi ngiphoqelekile ukuba ngibhale negama elithi isiphetho, ngoba leli yiphepha lesibili. Indikimba, umongo, ingqikithi, umsuka wento ethile, yiqiniso, yilokho okubalulekile. Indikimba yombhalo obuciko othi Bengithi Lizokuna, uthando. Uthando ulangazelo oluvuthayo phakathi komuntu. Umuntu angaba nothando lwakhe, umuntu angaba nothando lwabanye abantu aphila nabo. Uthando luletha ithemba, lwenza umuntu abe nesibindi sokuthi uzophumelela kulokho akufisayo. Mlingani wami nawe mfundi, uma sengiqedile ukusho lokho, bengizokweqa umugqa ngibhale ngosonhlamvukazi igama elithi umzimba. Bese ngiqalisa ngalolu hlobo. Umhlengingidi ongumlingiswa ngqangi, umlingiswa osemqoka omkhulu ovelele, unothando lwakhe, uzikhetha yena, yize azi ukuthi unguzinyobulala, yize azi ukuthi ithemba likayise lonke likuye, ukuba nguyena oyovusa umuzi wakwaNgidi ngokuba agcagce nomuntu wesifazane. Kodwa uthando analo ngaye lenza ukuba abe nesifiso sokuphila impilo ayifunayo, okuyimpilo ayibona ngathi inenkululeko. Wasebeka ithemba lakhe lonke esibhedlela esiseKapa, okuyisibhedlela esinobuchwepheshe bokuguqula ubulili bomuntu wesilisa kube ngumuntu wesifazane. Okuchaza ukuthi umhlengi ubenothando lwakhe okokuqala, lolu esithi ngesingisi phecelezi i-self love, ngokuthi azikhethe yena. Okwesibili, umhlengi ubenothando lwabantu abanobulili obufana nobakhe, yingakho aqoma ukuthi adele impilo yakhe yonke nomuntu wesifazane
owayethanda umhlengi kakhulu uNontobeko, adele izifiso namathemba kayise uNgidi ahambe aye eKapa ukuze akwazi ukuguqula nokushintsha ubulili bakhe ukuze akwazi ukuthandana nabantu abanobulili obufana nobakhe okungabantu besilisa. Lolu thando lubizwa ngokuthiwa liwubunkonkoni, ngesingisi libizwa ngokuthi phecelezi yi-gayism. Lezi zinhlobo zothando ezimbili, okuwuthando lwakho qobo lwakho nothando lomuntu onobulili obufana nobakho, benza ukuba umhlengi enze isiqiniseko esikhulu sokuthi angasebenzisi imali kayise, asebenzise imali ephuma ezithukuthukwini zakhe ukuze ekugcineni aziqhenye, abe neqholo lokuthi akakweledi muntu ngempilo yakhe entsha. Lolu thando lwenza ukuba isimo senhlalo singabi sihle. Siyambona umhlengi uya kuNontobeko unovalo lokuba uzomtshela kanjani ukuthi namhlanje uthando lwabo luyaphela ngoba engenaso isizathu esiphathekayo angamtshela sona, yize yena ngaphakathi azi ukuthi yikuphi lokho akulangazelelayo, yikuphi lokho akufisayo, yikuphi lokho ithemba lakhe likhona khona, noma yikuphi lokho abeke ithemba lakhe kukho. Yilolo thando olwenza ukuba umhlengi abe nesibindi, aqonde kuyise egcilima eyomtshela ukuba yena useqoma impilo yokuba gay, useqoma impilo yokuba athandane nabantu abanobulili obufana nobakhe. Uthando phakathi komuntu wesilisa nowesifazane luphithanisa uXolani Mpanza owayesemhlanganweni. Lo mhlangano wawubaluleke kakhulu ngoba kwakuyilapho kwakuzoxotshelelwana ngamasu okuthuthukisa osomabhizinisi ukuze babe nenqubekela phambili. uXolani wagcina esekhohliwe ukuthi ubezeleni kulo mhlangano. uXolani Mpanza usephithene, usekhohliwe nokuthi unonkosikazi, usekhohliwe ukuthi basungule leli bhizinisi ukuze balekelelane. Ulapha nje kufanele ageqe izindlebe, acoshe okuthile azokwazi ukuthi uma efika ekhaya kusihlwa axoxele umkakhe bakwazi ukubonisana ngakho. Simbona ekhangwa yintombazane eyayihleli ngaphesheya, yayilokhu ibhala njalo. Kubonakala ukuthi kayizile ukuzoganga lapha. uXolani wayenethemba nesifiso sento eyodwa sokuba okungenani ezwe iphimbo layo leyo ntokazi. Lolu thando lwenza uXolani ukuba azimisele kakhulu. Simbona elungisa isiphika sehembe lakhe, esula umlomo ngesandla, edonsa umoya, eyobingelela le ntombazana. Nangempela babingelelane, baphake ukudla, bahambe bayohlala etafuleni elilodwa. uXolani ayiqolozele intombazane ize ibe namahloni, imtshele ithi, "Hayi bo, ungibangela amahloni manje." Andwaze uXolani isukume intombazana ixolise iye kwelinye itafula lapho kwakunabantu eyayifuna uxoxisana nabo. Asale uXolani eyedwa endwazile, lumuthi thwansu uvalo ngoba uyazi ukuthi ushiyeni emuva ekhaya.
Bathe uyazama ugxilisa ingqondo yakhe kwezamabhizinisi, lutho kuyala usangene andwazi belu, agcine seshayela uMahlengi ucingo ukuze bakwazi phela ukubonana. Sekhohliwe ukuthi kunomcimbi ebekufanele ukuba yena nonkosikazi wakhe nezingane zabo ezimbili baye khona bayowuthamela. Ukhungathekile belu uXolani lwamsanganisa lolu thando, noma uMahlengi esethi angaphuza iJameson, uXolani uyavuma ukuba naye ayiphuze leyo Jameson, yize azi kahle ukuthi utshwala ubengasabuthi imbibi. Isenzo sakhe sokwamukela utshwala aphinde abuphuze kanti akasabuphuzi siyingwejikhwebu, yinto ebesingayilindele. uXolani ubuyela ekhaya. Kufika kwenzeka izinto ezintathu uLungile ongunkosikazi wakhe abekade engazilindele. Okokuqala, uXolani ubonga ukudla, okuyinto abengayenzi ngemuva kokuba kade ehambe ngokomsebenzi. Okwesibili, unuka utshwala, uyaphika ngenkathi unkosikazi wakhe embuza. Okwesithathu, unuka amakha abesifazane abizwa ngokuthiwa yi-Red Door. uManqobangidi onguyise kaMhlengi ubenothando lomzali othanda ingane yakhe. Yilolo thando olwamenza ukuba azithibe impilo yakhe cishe yonke, ehleli engaganiwe, engaqonyiwe ndawo ngemuva kokushona kukankosikazi wakhe, ngoba efuna ukuthi ingane yakhe ikhule kahle, enethemba lokuthi izothi ingakhula aziqhenye ngayo ngoba iyobe isiyindoda ezoqhubekisa phambili amabhizinisi alapha ekhaya. Hawu, naku isifika indodana yakhe izomtshela into ayengayilindele. Umbhali ayibiza ngokuthi ingumsangano ekhasini lama-42 esigabeni sokuqala. Labuya ithemba kuNgidi ngenkathi esethola uthando, ochaza ukuthi lwenziwa uthando phakathi komuntu wesilisa nowesifazane, ngenkathi uNgidi ehlangana noNomalanga oyintokazi yakwaNdlovu, bagcine sebethandana kakhulu. Okukhathaza uNgidi noma okuqeda ithemba kuNgidi yinto eyodwa nje, ukuthi uNomalanga useyintokazi esethe ukukhulakhula, kalisekho ithemba lokuthi noma bangashada namuhla uNomalanga usengayithola ingane. Liyamlahlekela uNgidi ithemba uma ecabanga uMhlengi. Umbhali athi lokho kwakuyiklebhula inhliziyo yakhe uManqoba, asikhalele sonke isikhathi asihlala engaqalazi. Ubede ezibuza umbuzo othi, where did I go wrong? Mhlengi, ngangikone ngane mntanami uze ungenze nje bakithi? Sibona uthando phakathi komuntu wesilisa nowesifazane ngenkathi unkululeko emamatheka, ngoba azi ukuthi usuku lwakusasa usuku lapho kuzophela khona amaphupho akhe. Unethemba lokuba yena nesithandwa sakhe uNontobeko bazolibopha ifindo lomshado. Phela yena noNontobeko bahlangana
ngemuva kokuba uNkululeko amshayise ngemoto emgwaqweni. Yabe iyokhelekile-ke inhlasi yothando. Wathi angaphaphama uNontobeko ngemuva kwamasonto amathathu, if I'm not mistaken. Wabese ekshela uNkululeko. Nanoma uNontobeko wayengathandisisi, kodwa wagcina evuma. Uthando lukaMhlengi lunikeza uNontobeko isibindi sokuba ale uNkululeko ngosuku olwandulela umshado wabo. Uthando phakathi komuntu wesilisa nomuntu wesifazane ngesingisi lubizwa ngokuthiwa phecelezi i-erotic noma i-intimate love. Sibona uNdumiso oyisoka likaMahlengi esha amashushu. Uyamthanda uMahlengi, kodwa ubona ngathi usezomphunyuka. Ubona ngathi kukhona inyoni efuna ukumbangisa. Uthando lwakhe ngoMahlengi lumenza abe nesikhwele, lumenza abe nenhliziyo ebuhlungu ngoba engenayo imali yokuthi amlobole amshade. Simbona eba nethemba lokuthi izinto zizolunga, isifiso sakhe kungenzeka sifezeke. Lithemba ulithola ngenkathi esalule izinyawo eye kumngane wakhe uSibu. Bafike baxoxe ngoNgidi oyisigwili ogcina imali esisefeni emzini wakhe, ukuthi imali akayihambisi ebhange. Bathe noma sebevalelisene, uNdumiso wabelokhu ecabanga indaba yaloNgidi okuthiwa uvalela imali endlini. Ngenxa yothando lukaMahlengi, uNdumiso usebuyela ebuhlanzweni bakhe njengenja. Useqoma ukuthi abuyele empilweni yakhe endala yobugebengu. Simuzwa ethi, uthando bakithi, umuntu lumenzisa izinto ayesefungile ukuthi usehlukene nazo. Esho enikina ikhanda futhi eshaya kancane eqonde emotweni yakhe. Uthando lwenza ukuba uNontobeko azimisele ukuhamba ayothungatha uMhlengi. Simbona eya kwaNgidi. Lokho kuletha ithemba kuNgidi ukuthi mhlawumbe uMhlengi usashintsha, mhlawumbe uMhlengi uzokwazi manje ukuthi abuyelane noNontobeko, aqhubeke lapho bagcina khona ukuze phela naye abe nabazukulu. Uthando lukaMahlengi olwenza ukuba uXolani aphithane, agcine eseqamba amanga kumkakhe, athi uya kubangani bakhe edolobheni, kanti uqamba amanga ufuna ukuyothengela uMahlengi i-red wine, ufuna nokuyomthengela ipizza. Nangempela kwabanjalo, kanti akabuzange elangeni. Ngalelo langa uthando lukaNdumiso luzokwenza uNdumiso athathe isinqumo sokuthi yilanga lokuyohlasela. Kwaba ongaphansi nongaphezulu. Wehlulwa uXolani, wahamba esopha igazi, neso lakhe livuvukile. Uyathandwa uXolani lona, uthandwa unkosikazi wakhe uLungile. Uthe noma sembona enkwankwaza ehluleka ukuphendula ukuthi ulimele nje bekwenze njani. NanguLungile gijima ephuthuma eyothatha ithawula ukuze phela akwazi ukuncedisa uXolani ukunqanda igazi leli eligcazayo. Uthando lukaMhlengi lwenza ukuba uNgidi noNontobeko
behle benyuka bethungathana nomhlengi baye efletini lapho abehlala khona, baye kumngani wakhe uMandla eMlazi, baye nakoNtuzuma beyomcinga bemfuna, bagcine sebebona ukuba kungangcono bathole usizo lomuntu okwazi ukuthungatha abanye, nangempela bathola umseshi. Lapho kukhona uthando khona nendlela ikhona. Yingakho nje bangabanga nenkinga yokukhokhela ushezi imali ayeyidinga ukuze akwazi ukuthungatha umhlengi. Uthando luka noNtobeko luyamqoba unkululeko. Bayazama ukumduduza bakubo, kodwa batshela elilodwa nje ukuthi abayena uNontobeko. Usethatha isinqumo sokuthi uzohamba ayozikhunga ngoba akakwazi ukubhekana nempilo uNontobeko engekho. Nangempela kwabanjalo, wafa ujuqu. Uthando lukaMahlengi lwenza uNdumiso angabi nonembeza. Uzohlala eParadise amalanga athile. Ukuhlala kwakhe ukube bekungomunye umuntu bekuzomenza ukuthi acabange ukuthi ngibuyele emuva ekhaya eThekwini. Lento engizele la angisezukuqhubeka nayo. Kodwa uNdumiso njengoba eselahlekelwe unembeza ngenxa yothando, waqhubeka wagcine vele eseyibambile inkunzi. Ngeshwa kwabulaleka uNyambose. Bayathandana oXolani noMahlengi bo. Baya nkenkemuka, baya nanoma ikuphi, bayakhiphana, kuyodliwa ofishi, kube njeya, kube mnandi. Ngaleso sikhathi uXolani uvala ucingo futhi ushiye izingane zizodwa ekhaya. Lolu thando lwabo lwaba nomphumela omubi. Isenzo sikaXolani sokhiyela ingane endlini azishiye zizodwa, aphinde avale nocingo lwakhe, saba nomthelela omubi ngoba izingane zashela phakathi endlini ngenxa yothando lwakhe lukaMahlengi. uLungile uyamthanda uXolani, nanoma izingane sezifile ezibulele uXolani, akacabangi ukuthi ahambe ayombophisa amvulele icala, kodwa uyakhala, uyalila, uzwa ubuhlungu ngey'ngane zakhe. Ngaleyo nkathi uXolani hhayi ukhumbula uMahlengi, ufuna ukuhamba ayoduduzwa uMahlengi, nangempela hambe kanti uzohlangana nembibizane. Yingenkathi phela uNgidi noNontobeko bethola umhlengi, yibona-ke abagcina sebechazela uXolani ukuthi lo yindodana kaNgidi umhlengi osewaphenduka waba nguMahlengi oyisithandwa sikaXolani, kanti uNontobeko yintombi kaMhlengi ayethandana nayo. Uthando olwenza ukuba uNdumiso agcine egqunyekwe ejele. Uthando olwenza ukuba uZakithi owayeyintombi kaSibu azithole esebhakelwa ngenye yezintombi zakhe yena uSibu. Uthando olwalethela uZakithi intukuthelo yokuba agcine eseshayela amaphoyisa ucingo ewatshela ngoNdumiso ukuthi nguyena obulele uNyambose. Balingani bami nani bafundi, uma sengiqedile ukwenze njalo,
ukusho yonke into bengifuna ukuyisho mayelana nothando oluletha ithemba. Bengizokweqa umugqa ngibhale igama elithi isiphetho. Singakhohlwa, isiphetho uvo lomfundi. Luthini uvo lwakho mayelana nendikimba yothando eyethulwe ngumbhali? Hlala phansi-ke mfundi, nawe mlingani, uphethe le essay, lo mbuzo omude, lenkomba emayelana nendikimba kulo mbhalo wobuciko othi Bengithi Lizokuna. Usale kahle, uyathandwa.